Sanibona nenhla nasezantsi la nisibukele khona onibingelelayo ngalesi sikhathi nibingelelayo uye unokubekezela ungakamthimkhulu sengiphinde ngabuya futhi umzukulu lo kahlangabeza into emphume esokeni layo baba umnduni ebamnduni bathe edlula sageza yaze yedluli himani nguyena ngempela mina umsithelwa intingweno njengephela bathi ngiyavela ngiyafinyela i-T40 into ehambela nje ama long distance kuphela ngihambe ngopetrol amapolo ngihamba nje ngodizili kuphela only kodwa ke namhlanje ngiphinde ngabuya ke la ekhaya kwaNtombela ngoba usekhona umkhulu eduze kwami kukhona athi ufuna ukwedlulisa nje kubathandi bomculo kaMaskandi noma nje kuyiSouth Africa yonkana. Sawubona mkhulu. Niki do sibulawa amakhaza abafowethu kusayona indumandumane yadumeza izweni indoda ehlola kakhulu online qo isiqalile bafowethu iyaqhilaza not touchline u3 second lo online. Injalo bafowethu siyabingelela South Africa yonke phesheya kwezilwandle kuphina kuphi la kufinyelela khona lo mbukiso bhanya 1 2 3. Sanibonani bafowethu sesifikile ngihleli nentombi la isitufururu isitufuza bathi hamba ngodiesel ngopetrol ubuxheleke endleleni ingathimula kuvuka ama sinus vele ngekulunge makanjalo. Ngiyakuzwa cha engingazwali nawo upetrol yilowo amapholo anthi mncane ipholo ligcwala ngento encane manje angigcwali ke ngalowo mina ngicwala nje ngodiesel into ehamba ama long distance nje kuphela only kulungile ngenza kwethu omkhulu ngoba ngishilo ukuthi yena kukhona afuna ukukusho namhlanje ukuthi na sonke nje eSouth Africa eningizimu Africa yonke uyozosho ukuthi ufuna ukuthini mkhulu. Ya nginento la enginayo uma ngihlala phansi namhlanje ngithe cha ake sishuthele la kule ndawo khona kuyigumbi lokuthi ngifihle ikhanda ngathi cha angiphumi namhlanje ngoba ngikhuluma ezasekamereni ezasekamereni lezi yikho ngithe yazibe seka akize ezithi sobabili kodwa angicela bacacisele. Okay. Hayi bayabona nabo njengoba siletha kubona udaba ukuthi nje kuphela silishare nabo laba fowethu indaba kanje Ukhozi FM umsakazo wesizwe sonke uma ngihleli sihanjelwe usisuzanela umbokazi bayazi abantu ukuthi besike sibe khona nakhona kumasap nasambe khona abantu beyothola indondo ukuhamba kwaloya mama uma sikhuleka nje siphahla njengabantu ke abadala besimazi umsakazo omdala okhozini ophinde wangaba khona waphinde waba khona umyalezo enginawo la uma ngihleli ngiphahla ngikhuluma nabadala lapha nesikolweni sabadala kufika umyalezo othi kimi ukhozi kwakade kuyi radio bantu kwashintsha kuba uradio bantu nami ngangakabi khona ngangixoxelwa nje lo muntu wayengixoxela ngikhuluma naye ngephupho kwashintsha kwazoba uradio Zulu ku radio Zulu ke ngase ngikhona silalela obabhodloza Nzimande obaba uVivi oMkhize oMuvo Maphalala oMalindi kaNtuli ngenhlahla ke wayegane lapho khona kuyikubo kagogo wala ekhaya kwaMasuku la eLangeni Mfanefile yeah so ke ngase ngikhona ke lapho nami sengilalela izitori kudlala izitori ezazithi Mthatha esigidi uyasazi lezo story kakhulu ngisazi kakhulu yeza mina ngisifica sasiphinda leso story leso sengilalela ukuthi kwakwenziwani ngalezi ezikhathi singakafiki lesa story sasethi masingena ukuthi baleke endlini uthatha ingubo uyimboze ngaso ngoba sasisabisa uthi noma ulela ugcina usuyiphupha leyanto kuthiwe yizwe uvalo kuhamba ocicane sasawulalela kakhulu kumsakazo lapha izinto eziningi sasiyithola emsakazweni so uma ngiyilandela inkulumo uthi ke lo muntu leso sikhathi lo msakazo kwakuwumsakazo
owawethula kakhulu izinto zesintu ngoba igama lalibiza ukuthi uRadio Zulu. Umsakazo wawuyilandela kakhulu izinto zesintu futhi wawuziletha kubantu kakhulu izinto zesintu ngaleso sikhathi. Imicimbi eminingi iyayenzeka. Nathi sasikhula nje sazi ukuthi emhlabeni kwenzakalani. Kuhambe kwahamba kwafika la khona kushintshwa khona kuthiwa sekuyinyoni endizela phezulu sekuwukhozi manje yaqala yandiza itheke mayisindiza lenyoni okuthiwa ukhozi FM kwaqala kwanezinto ezishintshayo kancane kancane yaqala yaxebuka leyanto yesiZulu njengoba sazi ukuthi ke nakumhlobo wenene kwaku Radio Xhosa kwashintsha kwaumhlobo wenene still ba promoter ini umsakazo wesintu sakuphi sakwaXhosa ukuthi lo msakazo kakhulu kwakufanele uphathe umgodla godla wesintu samaZulu. Kwakuyinto eyaqala kanjalo ke njengoba ama radio abakhona no Metro FM kuze kube khona nje nalama radio ke osekuthiwa yini community radio kuthiwa yes sesinama community radio manje sesinama commercial radio kuhlukene sekuningi. So inkinga ke abakhona bafowethu umyalezo engifuna ukwethula la owaletha umuntu omdala kimi wathi njengoba inkinga seyithanda ukuba ngaka okhozini nobuholi bakhona ayisanakwa izinto zesintu sakwaZulu okuwukuthi ukhozi selunaleyanto yobandlululo ezintweni zamasiko esintu sakwaZulu alisayimbandakanye ikakhulukazi kusukela kubuholi bakhona kwathiwa ke baqale balungise leyo nto sazi ukuthi thina singobani bona bangobani ukhozi lisukaphi ngoba impande zalo nabantu ababeqale khona bayidlozi lasokhozini uma sekunezinto ezilahlekayo nemithetho yesintu sakwaZulu sekunezinto eseyiphambene kakhulu ezenziwayo okhozini FM nakuba ke ngingenawo amandla ukuthi okunye ngikusho ngupublishe lapho ukuthi kuthiwani lapho konakala khona izinto kakhulu eseyithathwa zizobekwa phambili izinto thina njengamaZulu esihloniphayo njengesizwe saziwayo ukuthi isizwe siuhloniphayo uZulu isizwe sibuhloniphayo ubuntu esihlonipha nayi noma ngabe ubani kwase konakala ebuholini kwase kuzongenelela lento lena yokuthi kakhulukazi ebulilini besintu ake ngiyibeke kanjalo ngithi ebulilini besintu sangabe sasesikhohlo ukuthi sekukhona abantu abathi bangama lesbians sekukhona abantu abathi umuntu uba nemizwa yomunye umuntu ebe engomunye umuntu ngokufishane nje ngesintu besithi ubutabane lobo uyabona so manje kwangenelela izinto eziningi lezinto akangaba khona usiko lenziwayo ukuthi cha sinabantu abanenkinga abazalwe benje thina sasazi ukuthi umuntu ozalwe njalo ubisexual manje sekungathi sekuyistyle ukuthi akube khona umuntu ozothi yena ugay and lokho kufuna sik understand thina as amaZulu nokuyinto engekho right ukukhuluma nje iqiniso ngoba ubufakazi balento ukuthi ngamhla kuthiwa umuntu uyangcwatshwa akangcwatshwa nebhlukwe umuntu wesifazane ibhlukwe bayaligqoka nje kodwa mhla engcwatshwe ngene boxini umuntu wesifazane ongowesifazane ungcwatshwa nesiketi uthengelwa lelo langa isiketi ebekade engasazi isiketi impilo yakhe yonke bayazi nabafundi iBhayibheli ukuthi ngisho naseBhayibhelini akwamukelekile ukuthi owesifazane agqoke owesilisa agqoke owesifazane kuyenzeka ngoba sekungathi style kahle kahle lana kuzodlulisa nje umbike engawuthola noma kuyinto ngiyixoxelwa yona ngephupho ukuthi izinto zaqala ukonakala lapho ukuthi sikhohliwe okhozini qala ukuthi sisukapi salahlekelwa isintu sethu ukhozi kufanele lethe isintu sabantu kubantu abantu abawuZulu namhlanje usuthi ukhula wena ingane yakho ayisazazi ithakazelo zakini
kodwa ingane yakho iyakwazi ukuthi uFan Riebeeck wakongowabani ixoxe ngesiLungu into iziqede sokungathi manje into eseyikhona neseyiphila isilungu sikhule ezikoleni besihlale kube khona leyanto okuthiwa yini ama cultures njengamanje siseminyakeni lapho khona okuthiwa kutrenda khona ini umaskandi hayi ngoba kutrenda umaskandi kunyakaza oshaka nodingane nosenza ngathi kuyistyle ukuthi wonke umuntu uthanda umaskandi kanti cha vele lento ngeyakhona la ezweni likaMthaniya so lokho kufuna ke siqonde yilokho nje bengifuna ukwethula kubantu ukuthi nginento engihluphayo efana naleyo kodwa ukuthi ngizoyideliver kanjani ngiyazi ukuthi kunabantu okungena kubo kungangeni kahle ukuthi ngithulele loludaba ukuthi kuthinteka abantu abanemizwa yabanye abantu thina sasazi ukuthi masikhula ogogo besixoxela kunabantu esasibakhomba ngisho khona la endaweni abayakhonza kuthiwa hayi usibani bani uncukumbili hawu uncukumbili umuntu onjani kuthiwa hayi unepitshana elincane bese kuba nenkomo futhi eceleni besazi kanjalo ukuthi khona abantu abadalwa kanjalo kube imvelo hayi ukuthi kuswayibwa imizwa yakho ukuthi wena ngemizwa yakho igcine ithi wena imizwa yakho yiba indoda subeka ikepisi la eceleni usufaka izandla maphaketheni nami nginayo ingane enjalo la ekhaya eyangitshela nje ukuthi baba mina nginalo uthando lwabafana nginothando lwamantombazana so leyo nto ke noma kuyinto okufanele ukuthi si-understand mesingenile kumuntu kodwa akusisona isitayela sakwaZulu uZulu naleyo nto izinto ezimbili ezehlukene ngoba thina singabantu okuthiwa njengoba kwakuthiwa uZulu kwakuthiwa uZulu macansi ngoba kwakwabantu abahlala phansi ocansini ufuna ucansi uyabona nje uwena nje manje mangathi ngidlalela ucansi usuku uround kaningi ucinge kaningi nje uphenduka ukuthi ngiyohlala nini phansi kanti silahle ini isintu sethu ake sibuyele kule yanto ethi Radio Zulu Radio bantu kupronyotwe abantu usiko lwabantu usiko lwamaZulu kungabi sengathi manje asilutho mangabe isilungu ungasazi thina nje njengabelaphi manje noma kusekufanele uyothula inkulumo othize okhosini sekuyaye kube ngathi manje abelaphi badelelekile akufanele umuntu omelaphi aye khona umuntu wesintu akufanele ukuthi umuntu oyisintu aye khona usuku ucinga ukuthi konje ngizongena ngobani akusangeneki ngenxa ukuthi izinto zakithi kwaZulu akusafanele siyipromote akusafanele sizethule kuphi khona emsakazweni wakuphi wakaZulu akuyona ifemi yomuntu leyanto yinto yokuthi eyakhandela ukuthi iRadio Bantu kufanele mangabe kukhona usiko oluthize noma umlando othile suthole khona noma kukhona abantu abathile ukuze sifunde ukuthi izinto zakwaZulu kufanele ilandeleke kanjani nakho nje intombi ziyemhlangeni kufanele kwenziweni manje sekube ngathi kube khona lo msakazi oba khona umuntu uyabheka njengamanje ekulaleleni ukhozi bancane kakhulu manje abantu behlile abantu ekulaleleni ini ukhozi ngoba nalo seligcina luyinto engasaqondakala ukhozi ukuthi lusebenza kanjani umuntu uyabheka uhlelo olulalelwayo kakhulu olukamama uDudu Khoza uyabona olukamama uDudu Khoza ngoba isikhathi esiningi luba nabantu abadala isikhathi esiningi lube nayo leyanto yokulanda isintu lube nayo leyanto yokuphakamisa abanye abantu ukupromote abanye abantu ngani ngoba kusahlela umuntu omdala kulesi yasihlalo manje omunye umuntu la uzothi ngesikhathi ukhozi lusawu-Radio Bantu lu-Radio Zulu ingalesi sikhathi umuntu omnyama vele sacindezelekile sikwazi ukuthi uma ngabe siya ku-Radio Bantu noma ku-Radio Zulu njengoba thina sibamnyama sikwazi ukuthi sikhulume khona ungathini-ke kulokho omunye umuntu uzosho njalo ukuthi bekuwo labantu abamnyama bekuyi-Radio Zulu noma bekuyi-Radio Bantu because bekunabantu abamnyama bebekwazi ukuthi bakhulume kulona noma bezwe indaba ngobandlululo kulona engingakusho ukuthi iminyaka efikayo ifika nokushintsha nithi yini technology izinto ziyashintsha so ukushintsha kwezinto yikho lokho okugcina sekwenza ukuthi ingane yakho ithi ayikwazi ukubhala igama layo ngesiZulu ikwazi ukubhala igama layo ngolunye ulimi thina masikhula bewuthi mawufail isiZulu esikoleni kube ukuthi ufailile ngoba into ebalekile ihome language yakho
so ukhozi engifuna ukusho kubaphathi balo abenze noma yini abayenzayo ngoba njengamanje luphusha ibusiness ikhampani nabo kuyibusiness ukuthi basebenze kodwa bangakhohlwa ukuthi bapromota isintu sakwaZulu. Hey, alright, ngiyakuzwa mkhulu. Ungena nje kafushane ke kule yobulili. Ngoba kakhulukazi nje siyaphusha ukuthi singacwasani ngobulili. Ake kwenzeke ngoba kade usho njengamanje ukuthi ikhona ingane ekhona la ekhaya ethe yona izalwe ihobunye ubulili iyayisithi yona ayisezwani nobunye ubulili. Senze njani ke emakhaya? Sibaphatha kanjani labo bantu labo othola ukuthi sibazele ingane zethu noma odade wethu abafowethu kodwa manje bazwana nobulili obufanayo? Engakusho nje mina ekhaya mangabe ingane uyikhulisa uqala ukuyibona ukuthi ingathi yahluka na uqala ufaka uswazi. Thina sikhule sazi ukuthi uswazi liyalungisa ekhaya awuqale nje ufaka uswazi ngoba enye ingane kuyayenza ukuthi ikhulele phakathi kwamantombazane iwumfana igcina idlala namantombazane bese igcina isiyadlulela lokho kuthiwa addicted ukuthi mina ngoba nakho bengidlala namantombazane na igcina isithanda ukufaka isketi mayibona wena ufaka isketi enye uthi uyayibona ihamba ithatha ipaint igqoka ipaint ibe umfana ngokunjalo nentombazane awuqale ufaka uswazi qala nje ingane isakhula uyifaka uswazi ukuthi wena umfana wena umfana wena uyintombazane wena uyintombazane njoba wena uyintombazane intombazane yenza ukuthi uyabona ngoba ikhona ingane othi uyayibona ukuthi yentombazane ithanda ukuyolusa inkomo sikhula la khona amantombazane besilusa nawo namhlanje asemzini yawo awazange ethi njoba aya amantombazane eshaya ngenduku besidlala nawo induku sidla nawo iphapho silusa nawo enkomeni eshaya ngenduku kodwa semzini yawo akhile imizi yawo ngoba ukuthi ahlala nathi silusa nawo sabafana siphinde sidlale nawo ngisho ibhola labafana akuzange kube ukuphuma ukuthi wamantombazane ngoba ekugcineni intombazane kufanele ukuthi ibe intombazane ekhaya kuze inkomo ngentombazane uyabona uma ubona ukuthi ay sengathi lento iyaphila egazini nawe ikhona izinto ezigcina zifuna ukuthi wamukele njengomzali ukuthi ekugcineni umntanami okusho ukuthi uphila kanje ngoba isintu sakithi sithi umuntu akalahlwe ephila since umuntu engalahlwa ephila sekufanele ukuthi ke wamukele ngoba akufanele ukuthi ayithole ese umuntu ocwasekayo kodwa bese kuba khona ke imkhuba uthola ukuthi umuntu uyazala unezingane kodwa nangu futhi manje yena usenobunye ubulili uzele uyintombazane nezingane nakho wena usushela amanye amantombazane manje sekuganga ufuna induku. Uyakholelwa nike kulokhu kokuthi abanye bathi usuke ugula noma kusuke kuugula uma kwenzeka ukuthi uke waba sebudlelwaneni mhlambe ungowesilisa ukuyaba sebudlelwaneni nowesifazane kodwa manje sewuzizwa ukuthi wena sekufanele ukuthi ube sebudlelwaneni nomunye umuntu wesilisa uyakholelwa kulokho abathi laba bathi usuke egula loyo muntu loyo eguliswa yini like ingqondo ngazi mhlambe ingqondo yakhe esuke isihlangahlangene angazi ingqondo nemizwa ihlanganaphi ngoba imizwa ihlukana ekuthenini mawuphiswa umchamo kulapha etoilet kubhalwe umuntu wesifazane nowesilisa boys and girls ungenaphi wena itoilet ongena kulo yiliphi Alright ngikuzwile mina mkhulu ngikuzwile uthe umkhulu ingane seyifundise isencane ukuthi le ingentombazane le ingeyesilisa ngomunye ke wabo abelusayo nami ngelusa nginsizwa njengoba nginsizwa nje ngelusa ngawuntshontsha umbila siyokosa lapha enkomeni yebo nezinkukhu ngayicupha inyoni ngaligubha iqanda lanjelani konke nje ngiyakwazi nje konke lokho kodwa ehambeni kwesikhathi ngakhula ngiyintombazane njengoba nje ngiyintombazane njengoba nje ungibona ngiyintombazane kodwa ke asizwe umlayezo odlulisa kubaphathi bokhozi
ukuthi ke yimuphi ngoba iyona into esilethela namhlanje ukuthi sizokhuluma ngokhozi kuphela singangeni nje ebulilini ngoba ubulili siphila vele phakathi kwabo siphila phakathi kwabo siphila nabo odadewethu abafowethu kumele sibabukele benjalo futhi sizozwa ukuthi uzothi nokhosini ukhozi kukuphela kumele lishintshe khona yini futhi into kumele ukuthi liyenze ukuze likwazi uphinde ligain abanye abalaleli njengoba belwenza ngesikhathi esedlule ngoba sokhumbula ukuthi njengamanje ukhozi ngaleso sikhathi se bantu umsakazo lo wabantu noma neRadio Zulu yes oRadio Bantu ngaleso sikhathi besasobandlululweni vele futhi bebesakhuluma nabantu abangamaZulu kuphela ingakho babethi iRadio Zulu njengamanje selu international sesikhuluma nabantu bonke manje umhlaba wonke sakhuluma kuphela nabantu abangamaZulu ikuphi la uthi abashintshe khona nakho noma ngeze ukusho ukuthi abashintsha indlela yabo ukusebenza ngoba noma yiphi inkampani nestructure engizokusho ukuthi sisenabo abantu abadala babesebenza okhosini basekhona namanje bakhona basaphilayo bakhona futhi abasekhona phakathi kwabo laba abancane abaphathi abeke basondele kulabasakazi abadala okhosini ukuthi kahle kahle la kwakusetshenzwa njani lo international ngiyavuma kodwa lo international ingoba sinabantu abamaZulu abaphesheya abagcwele umhlaba wonke so nabo bele basuke befuna ukulalela umsakazo wangakubo ngoba asingakushiya eceleni ukuthi iqiniso asilimise lime ukuthi njengoba umnyama uyohlala umnyama futhi uyohlala umZulu angeke kushintshe ngisho ungafunda ugrade uzuyofika ezulwini kodwa ukuthi umZulu elami lithi nje ukhoza ke lipromote ukuthi azibuyele emasisweni Zulu omnyama thina siwuZulu kamalandela singabaphungwa nomageba azibuyele emasisweni Zulu omnyama ebese kubuyele le yanto yokuthandaza eqaleni okwakuthiwa omama banyukele entabeni bayothandaza njengoba bekunesomiso bacela imvula ma uthi uyabheka isikhathi esiningi njengamanje konakala izinto eziningi zonakela izinto eziningi ngenxa yokuthi sinemimfula esigwinya abantu ngokunjalo imvula ezibulela abantu into ekade singayazi ke thina la eSouth Africa bayazi abantu izinto ebesizibukela kude kuthiwa nampa abantu bemuka nomfula belele sekukhona manje ngenxa yokuthi nathi siwuZulu qobo lwethu kukhona kuningi kwamasiko ethu eswalahlile ngifuna ukuthi ke asingayikhohlwa ukuthi singobani Khosi FM abaphathi bakhona abangakhohlwa ukuthi baphethe uRadio Zulu uKhosi FM ngoba kwasekuthiwa inyoni endizela phezulu ukuthi lufinyelele naphesheya lufinyelele kuphi na kuphi lapho lufinyelela khona njengomsakazo kuyiwona ohamba phambili uhamba phambili ngobani na ngoba amaZulu ayelalela kakhulu phela kulokhu kunyuka namakhompyutha ekhombisa ukuthi umsakazo uyalalela ubulalela ubani amaZulu so ke lokho singakubeka emumva ukuthi labantu ababelalela ukhozi khona omunye wayezeshe ethi mina nongcwaba neRadio yami umkhulu nje wami wayelala neRadio yakhe uyabona eyayibhalwe eceleni lapha egameni ngathi Omega engathi ispeaker inezigulufu ezimbili istage nevolume kuphela izinto ezazikhona uyabona uyothi uyayibona istage sesiphazanyiswa amaphela sekuhamba amaphela phakathi asingakhohlwa lokho ukuthi silithandela into eyodwa ukhozi ukuthi iRadio esithema sivula amehlo sawavulela idlalelwa thina njengamaZulu hayi ngokobandlulo kodwa engusho ukuthi ake bangakhohlwa ukuthi kunezinto kunosiko uma ngabe lwalukhona usiko ababelwenza obabhodloza oKansas City olwalwenziwa kaZulu njengoba unyaka nonyaka besihlala ngisho ezikoleni kuthiwe siyodlala induku kuyokhunjula oshaka kwenziwani lezo zinto bangasuki kuzo ebese laba bathandazayo bathandazela ukuthi lezi ingane ezisebenzayo emsakazweni ziphile
Uma kunoshevo khona omama besililo bakhumbula ukuthi ngolwesini bayothandaza bathandazela ukuthi lezi izingane ziphile. Uyabona? Danko. Yabona ke lapho umbukeli ngasekhaya ngaphambi ukuthi sivale la mkhulu ngifuna ukuthi ukukhulume nje ngalabo abantu abaskema abantu ngegama lakho befuna abantu imali besicela imali bethi icelo wena. Yabona lapho bafowethu ngizothi ngiyaphila nje ngedlozi nangoNkulunkulu. Lo muzi njoba kubhalwe la ukuthi I love my home. Mhlambe kufanele ngabe lo muzi usiwasha. Ngoba nabantu abanamandla njengabo abantu ababasakazi ngeke ngaze ngabhala incwadi ngathi ngicela bangimemezelele nje emsakazweni akaze bakumemezele lokho. Uyabona abantu baphelile ayikho enye indlela ukuthi sihambise leli ivangeli ngoba nabo qoba abasakazi qobo bayaskenywa nabo athi umuntu mina ngumsakazi usibanibani ngicela ungiboleka imali ngisidakile. Lezi zinto lezi kufanele sivale. Uyabona lapha ku Facebook kune page elithi Dr Mabalengwe, elinye lithi Mkhulu Mabalengwe, elinye lithi Mabalengwe inyanga, elinye lithi inyanga edumile, elinye lithi imali yase Absa. Maningi lawo ama page awabantu ongasimina. Mina lami page ku Facebook lithi Emabalabala ZN. Futhi uma kune number yomuntu ungazwanga inamba ngiyibiza ngithi mina 072 570 5606 akusimina lo ungakhulumi naloyo muntu. Awukhulumi nje naloyo muntu u072 570 5606 inamba yala ekhaya leyo endala u30 years uqedile leyo namba. 30 years uqedile nabantu engabe lapha kudala abasuke besangifuna kuleyo namba leyo bayakwazi ukuthi bangithole kuyo. Uyabona enye inamba kuzoba inamba ethi 071 463 9 no 1 abathathu 071 463 9 no 1 abathathu. Izona inamba lezo zala ekhaya ongayifonela nomkhuhlane ungenhla ukwazi ukuthi mawukhuluma usukhuluma nomuntu wala ekhaya. Ezinye inamba lezi ezimbili njengale ka 07322 lezo inamba lezo ngisayimisile ukuyisebenzisa ngoba ama scammers abaqedile abantu abantu bafike la ekhaya ngihambe ngepolice station umuntu ngiyomvulisa icala avula icala umuntu sethathelwa imali yakhe afike la ekhaya neslip and labantu laba abathumela abantu babathuma straight beze la ekhaya. Straight umuntu eze la ekhaya sephethe islip athi nasi islip ngizolanda imali esheshayo. Akunamali esheshayo laba fowethu ayisoze futhi yabakhona imali esheshayo. Imali kuzube nayo kufuna usebenze. Sebenza uhola imali. Tshela mina ke wena ukuthi angikukhulisela ibhizinisi alright ngizokukhulisela ibhizinisi ukwazi ukudayisa ama-aphula kodwa ukwazi ukubona imali ukuthi ingena ngobuningi imali. Usitoke njalo. Kuphakanywa kanjalo. Indaba yemali esheshayo bafowethu hayi angiyazi ayikho nje imali esheshayo ngoba ile mali esheshayo yenza abantu behambe beyishayisa ngeiphongo. Abanye bathatha impesheni emsebenzini umuntu adliwe imali yakhe 800,000 uhambe gone kuhambe imali 300,000 bekade ngifikele nje wona lapha epolice station kodwa lowo ngamsakaza ngezilwane wazwafona wathi hayi lento ithi angibuyisela imali emumva yabuyela imali yomuntu. Ngicela niqaphele lezo igebengu mina nje futhi ke angilona mina ishangane angilona iswazi angilona ixhosa labantu bakhuluma zonke izilimi nginjena mina ukuthi umuntu ke noma esekhuluma nawe ke efonini awuseza ukuthi ukhuluma nami and 2 mina ngikhulumi nomuntu efonini engakafiki la ekhaya ngaphandle komuntu osuke azi number yami straight ukhuluma nje nama PA la ekhaya abantu besifazana ama PA la ekhaya uma kungenjalo akusimini uvela umthuke lo uthi fusek. Kulungile siyabonga kakhulu mkhulu nizweleke nani umuntu uma ngabe ezocela imali kuwe ethi uzocela ngegama lokubekezela ethi unokubekezela lalela phela izwi ukuthi uya ngempela nokubekezela akakufonela angakubhaleli SMS angakubhaleli ku WhatsApp akakufonele ebese ukwazi ukuthi athole leyo mali leyo make WhatsApp wenza video call. Kulungile siyabonga kakhulu asibekeke la indaba yethu yanamhlanje.
Izolo bengunokubekezela namhlanje ngiseyuye nakusasa futhi ngizobe nguyena mina nawe asiphinde sihlangane.